yelika starting from ngaleso sikhathi kuthiwa into yabantu besimame kahle kahle umsebenzi kwabantu besimame because it was a shibini queen ngalezo ikhathi oma bethu beyidayisela for ukuletha ukusathina emsebenzini because mina ngumuntu o intelligent ngokudalwa uNkulunkulu ngayishintsha into business because I'm intelligent ngokudalwa uNkulunkulu. I'm not an academic kodwa I'm a scholar ngokudalwa uNkulunkulu ngayishintsha into business. So manje sisebenzela wonke umuntu ngizokwenzela ezemfundo njengoMax Mqadi ngaleso sikhathi kwangakabikho ngisho ibhusha kaMax Mqadi abakhulele emlazi bazomkhumbula umfowethu the late Ave uFathi. Ave was my friend. Ithini esa initiate ukuthi akwenziwe ibhusha lapha ngoba sigroova sonke ngaleso sikhathi angisho kambi guys ngaleso sikhathi uMax wayene driving school so kwakugroove shadows everyone shadows was packed ngaleso sikhathi